lento ziyabulalana lento nalezi mfethu ziyabulalana lento nalezi awuthi ngifuna abohada mfethu uzomosha nemoto yami lento nalezi 10311 fuck yalizwe ukujaja lithini mfethu singasilimazi lento nalezi bantu bomthetho ninjani nikhuluma noSiyanda ethula mntwana yebo Siyakwamukela epolice station ngaphoyisa singakusiza. Yebo umuntu omthetho yazi lana sinenkinga lana sicela nje amaphoyisa abantu bayadubulana lana bangena ezindlini basihlasela bangena nasezindlini ngiyacela sisacela nje usizo siyacela nje manje ngasinika nje usizo bayadubulana bangena nasezindlini zethu asazi senze kanjani siyacela nkosi yami siyacela. Ukhona abantu abadubulanayo lapha enhlala khona. Yebo khona iqembu lemgulukudu iyadubulana lana manje seyizongena nasezindlini zethu asazi sobalekela sicela nje amaphoyisa size ngeveni lamaphoyisa asazi sobalekela manje soyenza kanjani sicela nje iveni lamaphoyisa siyacela bayadubulana sebazongena ezindlini zethu labantu labo siyacela iqembu lemgulukudu. Ukhona abantu abadubulanayo lapha enhlala khona. Yebo khona iqembu lemgulukudu iyadubulana lana manje seyizongena nasezindlini zethu asazi sobalekela sicela nje amaphoyisa size ngeveni lamaphoyisa. Yebo. Mana, iyodwa into kumele ngisize ngayo. Yebo. Uyakwazi ukukha phansi. Yebo. Sengisho ukuthi uyakwazi ukukha phansi. Ngiyakwazi ukukha phansi baba, ngiyakwazi ukukha phansi. Mana, iyodwa into kumele ngisize ngayo. Yebo. Bangena endlini. Yebo bangena nasezindlini baba nawe ngicela ungalokhu unyama, ngicela ube active nawe baba lento ingozi yazizwa ibhamu nayo ziyakhala la. Bangena nasezindlini. Ngicela ungisize ungalokhu unyakuluka. Mana, iyodwa into kumele ngisize ngayo. Uyakwazi ukukha phansi. Ukukha phansi baba ukukha phansi ngiyakwazi ukukha phansi ngiyakwazi ukukha phansi ukwenza ukudla phansi. Ukudla phansi kanjani manje baba? Sengisho ukuthi uyakwazi ukudla phansi. Ukukha phansi baba ukukha phansi ngiyakwazi angazi ukuchaza ukukha phansi ngiyakwazi ukukha phansi ukwenza ukudla phansi. Mana iyodwa Yebo. Lalela into ngiyisiza ayodwa. Nesikhathi besadubulana wena. Yebo. Ikha phansi. Lezo. Ungabuza ngizophuma kanjani baba ngisize ngizophuma kanjani ngizodla phansi manje bayadubulana ngizophuma kanjani lalela ngizophuma kanjani bayadubulana khona manje phandle ngenze kanjani kanti nisiza makwenze injani kanti ngalo yomthetho lezo ungabuza umningi walokhu lalela ngizodla phansi kodwa nisize bayadubulana ngizodla phansi kanjani ngoba lanto banginingi nethuba lokuthi ngidle phansi ngizobaleka ngizobaleka nomama lo wakwami sibaleka ngoba sithembeni navela thina yo hayi ngizobaleka baba ngathatha bona manje ngiyabile nawe angisize ngisiza makwenze injani kanti ngalo mthetho ngane bedubulana wena ufuna ungisize nganto vele nje udle phansi ngizophuma kanjani ngizodla phansi badubulana ngizophuma kanjani ungabuza umningi walokhu lalela wena ngane bedubulana wena ufuna ungisize nganto vele nje udle phansi thina sofika sesokwenza ngizodla phansi sokuphelile leso sigaba kodwa nisize bayadubulana ngizodla phansi kanjani ngoba lanto banginingi ethuba lokuthi ngidle phansi ngizobaleka ngizotshane nomama lo wakwami ukuthi sibaleke ngoba sithembeni navela thina sesokwenza uphela hayi ngizobaleka baba ungasachaza ngoba namanje ngiyabile awusizi lalela wena ngane bedubulana kanti nini umsebenzi wenu yini yini umsebenzi wenu kanti njengamaphoyisa yini umsebenzi wenu njengamaphoyisa kanti yini umsebenzi wenu thina sofika sesokwenza uphenyo sokuphelile leso sigaba la kube khona umsebenzi wethu njengamaphoyisa uma sofika ngesigameko ngenifike ngesigameko kanjani nenze uphenyo ini ngoba nifike ngathi sikini indaba yesigameko kufanele kufe bani ngenifike sesokwenza nisize nikhona mahala nisize leso sigameko leso phela ngeke kube khona umsebenzi wethu njengamaphoyisa uma sofika ngesigameko ngesikhathi sesigameko kanjani nenze uphenyo wena into kumele ungincede ngayo
igapha umuntu omthetho kulungile ngizodla phansi hayi ngilungile ngizodla phansi hayi nesisizi ngalutho kuyafana ngidle phansi ngikungena enhlanzini manje mina kuyafana ukungcono abaninginika ngizigele ngizongena kube khona umsebenzi othi njengamaphoyisa ngisikune enhlanzini hayi kulungile nyazi after 10 minutes nizofika after 10 hours nizofika hayi suka ayike umsebenzi wenu after 10 hours nizofika sekuphele yonke lento hayi ku right ngizongena ngikulungile umuntu omthetho hayi bye bye shaka lela wena ngale kathi bedubulana wena ngifuna ungisize ngantodo vele nje udle phansi hayi umuntu omthetho kulungile ngizodla phansi phansi hayi nesisizi ngalutho kuyafana leso sigameko ngidle phansi kanti ngikungena enhlanzini kube khona umsebenzi othi ungcono abaninginika ne-bulletproof ngizigele ngizongena ngale enhlanzini kumele senze uphenyo nje ngisikune enhlanzini hayi kulungile hayi nyazi after 10 minutes nizofika after 10 hours nizofika hayi suka ayike umsebenzi wenu after 10 hours nizofika sekuphele yonke lento hayi ku right ngizongena ngikulungile umuntu omthetho hayi walokhu lalela Ebutsotsini danki Machobela danki Maphalala live for Ebutsotsini Soweto Jameson I ishinja ngibhayisise nje